Ngiyambingelela nonke. Igama lami uThobekile. NgwakaMayaba ngokuzalwa. Ngizalwa eSikhothi endaweni yaseNtandabantu ekuthiwa isemahlutsheni la ngizalwa khona. Ngumama onabantwana abawu-2, ngisindisiwe. I think ke ngumama futhi oseke wawina lapha kuma-Crown iy'ndondo ezahlukene nge-Tent Music. Ngikhulele endaweni, ngikhulele emahlutsheni, ngazalelwa khona futhi ngaphinde ngakhulela khona. Ngeke ngize ngiqambe amanga ukuthi ngikhule ngikholwa, bengingayi ngisho esontweni. Kahle kahle bengingalifuni isonto nala lihambe khona. Bethi nabe esontweni mina ngiyiphumele ngihambele nabangani bami, bengiyithandela lezi zinto ezenzeka endaweni ukuthi kuyogidwa kuphi nakuphi. So bengihambela lezo ndlela nje ngihlupha. Bonke abasemahlutsheni bazi kahle nakuthiwa ingane yayihlupha, mhlambe ngingacishe mhlambe ngangu-number 1 noma ngangu-number 2 ey'nganeni ukuthi mayibala kuthiwa yayihlupha. But ukuhlupha kwami-ke thina sasinganawo lokuhlupha kwamanje kwey'ngane zokuthi mhlambe kuthiwa umjolo nawe gijima nabafana. Cha, sasihlupha lento yokuthi ungalaleli nawukhuzwa ekhaya kuthiwa hlala phansi awufuni ukuhlala. Then ngine-crew yami esasibhema nayo ibenzini-ke ngangihlala lapho-ke, ngangitholakala kulezo ndawo. Sihambe mhlampe into la ku-15 kilometers siyofuna ibenzini ey'tolo zangakhona. Ngokuhlupha kwami kanjalo kwangenza ukuthi noma sekuthiwa sengimukela uJesu ngangisaba ngisho ukutshela abantu, ngoba wonke umuntu ngangithi ngikhethe ukuthi ayisuka wonke umuntu akekho nje ethi hawu Nkosi yami siyabonga. Wonke umuntu wathi we amunye angitshela ehlweni athi nami ngingasindiswa uma kusindiswe wena. So nje ngangi-corrupt kakhulu even esikoleni, kodwa-ke uNkulunkulu emuhleke wayishintsha impilo yami, nami angiyikholwa ukuthi mina ngikhulele njengoba ngithi ngikhulele ekhaya elikhulu la kwaMayaba elalaziwa nje ngaphansi kweNkosi uLanga Libalele. Angizalwa khona uma wami kwakuMamdakane, ubaba wami wayaziwa kakhulu kwakuthiwa uGadali endaweni. Kodwa-ke mina ngangimazanga, azange ngibe nenhlahla yokumazi ngoba washona sisebancane kakhulu. Then uma ngabe shona kwaphoqa ukuthi umama abuyele ekhaya kubo, ngoba kwasekucaca ukuthi uzohlala nobani, uzokondla ubani futhi. So wabuyela ekhaya kubo. Uma ebuyela ekhaya kubo ney'ngane zasekhaya siwu-8 ekhaya kithi, umfana uyedwa amantombazana awu-7. Then uma wabathatha bonke wahamba nabo. Mina methi uhamba nami wathi ugogo cha, mina ngizokuya ndawo. So ngasala nogogo-ke, ngahlala nogogo sobabili ekhaya until kwafika lo gogo eshona. Eseshonile ngasala ngedwa, ngahlala ngedwa kwaze kwafika isikhathi la khona ngiyi-high school. Uma ngifika e-high school la ngasindiswa khona-ke. Impilo yami nje yaba kanjalo. Kwaphoqa-ke manje sengikhuluma ukuthi angihambe ngihlala emzini yabantu ngoba akusekho manje ugogo, akasekho umuntu ozongikhulisa. Uma ule ekhaya kubo wahamba ney'ngane zakhe. And ngaba nalento yokuba beat ukuthi nginomani uma shuthi ubengangithandi because nganga-understand ukuthi ugogo wayethi angisali, ukuthi angathatha zonke iy'ngane zakhe ziwu-7 ashiye mina ngedwa ngoba ngenzeni. Ngibuye ngiyiblame mhlawumbe lokuhlupha kwami or something, kanti cha zange kube kanjalo ngoba ugogo wayengavumanga nami. Kwaze kwafika isikhathi-ke la sengikhulile-ke sengibafuna ngabathola. Agcina nje sisi-right, waseke wafika la isikhathi kuma wami mina ngizalwa umama obephuza kakhulu endaweni, obekwaziwa ukuthi uyaphuza, waphuza wahlupha naye ngendlela ehlupha ngayo. Kwaze kwafika isikhathi, ngiyakhumbula kodwa ukuthi ngesikhathi uma wami esaphuza ngangifisa asindiswe. Futhi ngiyakhumbula ngomunye umuntu owayekamthengela izinto zakhe ngoba phela wayeyithanda, and sasifundiswa thina masikhulu ukuthi ivangeli liqala ekhaya, awukwazi ukuyoshumayela ngaphandle ungakwazi ukuhlonipha uma wakho. Uma wami mina ngangithi sengise-stage ngihamba negotsi ami, afike ephethe utshwala lokhu kwamagumunxa lokhu kuthiwa omkwishi, lokhu kuthiwa ijuba. Afika kuphethe enkonzweni kugcwele, ngesikhathi ngicula e-stage avela zoma la phambi kwami acula. But ngoba ngangingena amahloni ngaya ngifuna uqamba bangamthanda nje kwaze kwasekugcineni. And ngisho ngithi kunoma wami la, nangu uma wami, futhi ajabula afe lapho indlela agqoke ngayo ukuthi angikhali, kodwa ekugcineni kosuku uma wami. Kwaze kwafika isikhathi-ke kuthe uma sekuthiwa uma wami uyasindiswa, imina ngamphikisa umfundisi ngathi ngeke, ngeke kusindisa uma, ngoba nami ngangingasakho futhi ngase ngithandaze sengiyitshela ukuthi hayi
mhlambe ngeke vele kusenzeka kanti uma wami uzosindiswa. Into engijabulisa kakhulu ukuthi uthe hamba emhlabeni bese yi-intercessor sekuyilo mama othandazayo. Ngikhumbula kahle ukuthi ngangizokwenza i-live DVD yokuqala eMpangeni. Uma wami wasuka ekhaya weza kwami eMpangeni wafika wazohlala ethi nje ngizokhuleka ngoba kuzoba nalomcimbi. Kanti uzothi efike Friday avela shone Monday i-live DVD ngeweekend. Angisakwazi ukuhlehlisa amathikithi abantu sebewathengile agcwele uma wami usemoshwari. Kwafuneka ukuthi ngidecide ukuthi ngiyaqhubeka ne-live DVD noma ngiyayiyeka. But ngabona isimanga uNkulunkulu engisiza. Ngakwazi ukuba ngi-advisor futhi ukuthi asiqhubeke. Mina nje namhlanje ngeke ngibelieve ukuthi leyo live DVD angaze ngiyibuke. Njalo uma ngithi ngiyayifaka buya back le yanto ngiyikhiphe same time angamukelanga ngoba ingqondo yabutha hayibo ngangigida kanjani umama esemoshwari but ngambona uNkulunkulu uyakwazi uNkulunkulu kumqinisa umuntu amsize so uhamba emhlabeni uma sekumntwana kaNkulunkulu nami kwangijabulisa ngoba ivangeli ekhaya lifike ngami mina engihluphe kakhulu ekhaya kwayimina futhi sengifika nensindiso ekhaya ngesikhathi umama ethathe osisibami ehamba nabo ngikhule ngazi ukuthi nginosisi bami bengibazi vele khosi besike besikhulele ndawonye ekhaya elilodwa kodwa kwanaleyo nto ukuthi phela sesihlukene bahlala le ngihlala le kodwa kuze kube namhlanje siyazwana angikhumbuli nje nginosisi wami ekuthiwayi asibhekani naye andike futhi kuma wami anothi sazalwa babo yedwa njoba su7 sizalwa mhlambe so3 kubaba yedwa then kububa bahlukene kodwa uma wayesikhulisa ngendlela ukuthi nje asibambana sifuna ukubambana kuze kube manje sisabambene but abanye ke abasekho emhlabeni sesisele sesu5 nami kuyangihlekisa ke leyo bayebezwa abantu abaningi mangenza ama-interviews ukuthi amanye ama-artists kuyekushiwo ukuthi ukhulele ekhaya becula makuthandaza mina angazi nje ngiyoba ngisho ukuthi ngingasonti 2 ngangazazi ukuthi ngiyakwazi ukucula ngizazi ngingakwazi futhi lokhu kwangempela ngoba bengithi ngazenzo zokubholoha bengithi nangithi ngiyacula uvele kuthi ayi ivoice yami ngithi uyayizwa futhi ukuthi ivoice enyukayo babengithulisa nje so bengizazi ukuthi angikwazi vele kanti mase ngisindisiwe sengiqala ukuhamba nabazalwane sengibukela kubona nabecula ama-chorus ngiyakhumbula okokuqala umunye mama kusho ukuthi wayeza ukuthi ivoice ikhona kodwa khona okungashayi khona kodwa wangithemba wathi angiqala iculo ngathi ngiyaliqala iculo kusho ukuthi abantu babheka le kwavele kwayinhlakanhla kwangihlalisa phansi ngokukhulu ukusheshsha futhi akungilimazanga ngakho ngangizazi ukuthi angikwazi vele kodwa ngazi kwenzakaleni ukuhambeni kwami nabazalwane nokukhuleka nohlobo labantu engangihlala nabo ngathi ngizoma sekuthiwa ngicula hawunaki sekuyaculeka kanti ngizobona ubaba uNJ Sithole the late ngicula ama-chorus nje kwenye indawo wafika khona wavela wangicela wathi uhamba noba uphuma wakho abazali bakho ngiyamtshela nobazali anginabo but kunomama into enye yangisiza ukuthi ngesikhathi abazali bamama eshona ngayidecidela ngayifunela umuntu ngabukela ukuthi nangu umama ungangisiza nangu umama uzoba umama nangempela futhi wangamukela ngahlala naye ngakhulela kwakhe wangithatha njengengane yakhe kanti sothi siye kuleyo nkonzo la ngabona ubaba uNJ Sithole the late